No. When you study carefully incwadi yeZenzo, abapostoli had a very good mindset ngamakholwa la. I-mindset yabapostoli, they view each and every believer as a minister. Yilesi sizathu senza ukuthi uma besindiswa abantu, abapostoli bebephuthumisa ubhabhadiso lukaMoya oNgcwele ukuthi abantu abahlelwe ngamandla, ngoba njengoba besindiswa nje basindiselwa ukuzosebenza. Manje akusetshenzwa kule kingdom esikuyona abantu bengehlelwe ngamandla. You can't be a minister without the anointing of the Holy Spirit. Ake sithi ngegama likaJesu once again. Can't be, you can't, you can't, you can't. Yishwa elishwabene ukuthi uyithole ususebenza ungazange wehlelwe ngamandla. Yishwa. You can't even become an elder ungawazi amandla kaMoya Ngcwele. Sekingeni lezi nsuku, sekingeneli. Once safaka abantu kuma-leadership structures abangalazi iPentecost, bayayiblokha-ke le nto ingayi phambili, ngoba sibabeke kuma-strategic positions abangafithi ukuthi bangaba kuwona. Glory to Jesus. Khethani-ke phakathi kwenu madoda agcwele umoya. Hawu. Amadoda ane-full of wisdom. Hawu. Good reputation. Those are men. Noma bezosematafuleni, they must be anointed. Ayikho into okumele uyenze endlini kaThixo ungaqalanga wembatha. Noma uzoba iyasha, yembatha. Yembatha. Ngiyawucela wameni wenu bathandekayo, futhi ushumayela. Ushumayela. Noma uzoba i-usher, noma uklina endlini yenkonzo. You don't qualify. Ungawazi amandla. Noma uyaklina, you don't qualify. Lendlu indlu yamandla. Nikhona.